isimo simanzozo Ubingelele ngiphinde ngomukele mbukeli kwesimanzozo sikulethela khona ke indaba ke ifya ngaso ke isikhathi sesiqalile ke ngempela ke sibulala ke izingane lapha ke esikole sakwaNongoma ke okuyimona ke primary school elapha ke eKZN. Lesi sikole ke saphephuka kudalo ke sangalungiswa ke. Lo mfundi ke ushaywe ke ucezu ke lweKapa olasala phezulu ngesikhathi ke isikole kade siphephuka mbukeli. Ngokukasihlalo ke walesi sikole uthi ke ubekade ke esanda kubhalela ke umnyango wezemfundo lapha ke eFryhead kuba ke ufike lapha ke uzokwenza ke ucwaningo noma ke uzokwakha ke isikole esaphephukayo ke. Uthi ke lesi sikole selokhu saphephuka ngonyaka ka2023 ngomoya ke lo umkhulu kakhulu ke owalemaza ke izinkole ke eziningi. Umphathi ke walesi sikole uyacela ngempela ukuba ke umnyango wezemfundo ke wenze ke okufanele okulungileyo kuba ke ulalele ke izimfuno zakhe. Kwesimanzozo indaba ke asiphili, siyabuya nezinye okulandelayo, siyabonga.